Now isikhungo silekeleleka abafundi abangaphumelelanga kahle umatikuletsheni isazwa ukuthi ke ikhanyisa matric upgrade esizinzeke edlangezwa sisike asikho isidingo sokuthi ke abafundi bahlaleke emakhaya nemphumela yabo engemihle nokugcina futhi kubavimba ukuthi ke bakwazi ukuqhubekela phambili nempilo ngenxa ke yemphumela yabo. Lesi sikhungo sithi ke sivulekile ukulekelela bonke ke abafundi abanamphumela ke engemihle ukuthi ke bakwazi ukuthi ke bay-upgrade bakwazi ukuthi ke baqhubekele phambili nazo ke izifundo zabo kuona kamanyuvesi nokuthi ke bakwazi ukuthi ke bangene kuyona ke imkhakha ethandwa ibona ngoba ke imphumela yabo kamatikuletsheni isisesimeni ke esibavumelayo. uMr Bongumusa Mshengu umphathi ke waso lesi sikhungo kanti khona ke kuluhlelo lethu ukukhuluma kabanzi ngaso ke lesi sikhungo kanjalo nayo ke imkhakha noma ke izifundo ezikhona ngaphansi kwanso ke lesi sikhungo. Angikubingelele umbukeli igama lami nguSimangeli Sibongo sami ngwakachirwa ubukela uhlelo iKZN News Talk. Angigqugquzeleke umbukeli sebenzisa ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje umbuzo wakho kuyena ke uMr Mshengu ekhona kulona ke uhlelo lethu ku Facebook so KZN News Talk kanti na ku X siphinde futhi bokena uKZN News Talk. Uvula kumbukeli lubalekile kakhulu kuluhlelo lethu kungakho sigqugquzela ukuthi ke usebenzise inkundla zethu zokuxhumana ukuba ingxenyelo kulolu hlelo isikuthulela lona kubona ke obusuku banamhlanje. Mr Mshengu kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawe KZN News Talk asikumukele ohlelweni. Sanibona nginibingelela nonke. Ngibingelela umphathi wohlelo and crew. Ngibonge nje ithuba lokuthi ngibe ingxenye yeprogram ukuzokwazi ukuveza okuthizeni mhlambe abantu abangenalo ulwazi lwakho la ngaphandle sibabe sibakhanyisele kukona. Njengoba negama lesikhungo lithi khanyisa matric upgrade. Ngicabanga ukuthi kungiphatha kabi ukuthi imasi izokhuluma namhlanje ohlelweni sekwinyanga kaMarch. Ngicabanga ukuthi lesi sikhungo kumele ngabe sikhulumele interview kumele ngabe senze kuJanuary because nakuba bephumelelile abanye abafundi baphumelelile izifundo zabo ezinye zangaba zinhle. And what you find is that masebet bayozama ikhala bayanqatsha kuthiwa animeet i-requirement lesidingayo be it mhlawumbe ufuna ukuthi ayongena abe unjiniyela abe unesi abe mhlawumbe ayofunda ezolimo njalo njalo but imphumela yakhe nakube phasile ayimvumeli ukuthi aqhubekele phambili which is why Mr Mshengu ngithi futhi ngabe le interview ibe khona ngoJanuary ngoba ngiyazi ukuthi baningi ababukeli bethu abandingayo ezisikhungo ukuze bakwazi ukuthi balikeleleke kusona isikhungo sini. Mhlawumbe let's begin by looking at ukuthi inkinga ingakanani nayo nibone mangabe kuqala uJanuary kubafundi basikube ngaphumelelanga kahle. To answer that question nje inkinga iba nkulu kakhulu kubafundi abasuke bephasile because into eyenzakalayo uzothola ukuthi bazophasa kakhulu abafundi in a particular year. Maybe phasa kakhulu abafundi ema university what they normally doing they inflate ama requirements ama points of requirements ukuthi bangene. So the moment we were inflator kusho ukuthi abafundi abanye abangameet lawo ma points lawo or those requirements baba nenkinga ukuthi sekufanele batholeke manje ikhungo la bezothola ukuthi khona banyuse khona ama points wabo and only to find that some umuntu target yakhe bethi ngifuna ukuya university but due to the fact that university ayisamthathanga usezo opta ukuya college nakhona maye college useyokwenza umsebenzi useyokwenza enye career abengazange bengesiyi career choice yakhe. So that is why they mostly prefer to come and upgrade their results. Nanokuthi ke enye iproblem ke ekhona ke kubo abafundi banalento ukuthi babe naleli themba nonga apply in time babe nethemba lokuthi bazothathwa ema university even though umuntu engapplyanga which is not good because kuma university they consider ukuthi uapplyile yini. Yes ama points akho right but uapplyile yini agcina umuntu sekufanele enze change of mind ukuze azame ukuthola leso sikhala of which lokho kuyabalimaza kakhulu abafundi. So that is where we come in to say musana ukuthatha abamusa ukuthatha lento esibiza ngegap year because igap year yenza umfundi ukuthi agcine eseluze nani focus. Better uma ngathathwanga akalungise izifundo lezi angenzanga khona kahle ukuze akwazi ukuthi athole lento ayifunayo. I think uzongivumela Mr Mshengu ukuthi kusayinto ngicabanga ukuthi mhlambe kusazoba isigaba esihamba kancane ekutheni sifike levelini whereby umfundi umqondo wakhe kulungela ukuthi uma engaphumelelanga kahle akabheka isikhungo esifana njengekhanyisa ukuze akwazi ukuthi ayolungisa izifundo zakhe khona. Uma ngabe umfundi ephumile nje ephepheni
bayahamba bayofuna they'll go to FET colleges, they will go nanoma ikephi as long as kube khona leli gama lokuthi ubhalisile usesikhungweni semfundo ephakeme, and you'll find ukuthi njengoba eseya lapha akusikhona ukuthi bekuyi preference yakhe bekuyindawo ayikhethile, it's because of ukuthi unalento yokuthi because ngiphothulile let me go. We are seeing the numbers of abafundi abaqedayo bangaphumeleli kahle bese bethi no, let me go to isikole ikhanyisa ngikwazi ukuthi ngi-improve bese ngikwazi ukuthi ngingene kule course le engifunayo. How do we deal with umqondo womfundi esasevasithi Mr. Mshengu ukuthi uma esasesikoleni high school uma ngaphumelelanga kahle there is ikhanyisa, I'm gonna go ekhanyisa ngilungise bese ngiyongena kule course engifunayo? Even nomzali ebukele hlelo because nabazali sometimes they put pressure kubantwana, uthola ukuthi mayiseqedile uthi umzali no asihambe sibheke isikhungo, but imphumela yomfundi ayibanga mihle and une choice yakhe, but umzali because ofuna lento ukuthi no akaqhubeke nokuyofunda evarsity. Sidila kanjani nesimo omqondo somzali nomfundi ukuthi uma engaphumelelanga kahle akabheke kokhanyisa aqala aphumela alungise bese yongena kule cause ayifuna ithanda uyena? Yo ngiyawuthokozela lo mbuzo ngoba ama challenges esibhekana nawo la thina njengama like mina njengo umphathi walesikhungo lesi sokulungisa izifundo lezi abangenzanga kahle, siyazama ngayo yonke indlela as a school ukuthi senze ama distribution of our information distribution. Now we Facebook singene nakhona, TikTok singene display information, but inkinga iba la esibhekana nayo kuba abafundi abazali nabafundi abaningi baba nale distraction eba khona because la ku ma pages la ukuxhumana la einkundla zokuxhumana, some people ba pusha izinto bayaz forwarda izikhangiso zabo, so njengoba beziforward ikhangiso zabo some of othola ukuthi kwesinye isikhathi mase befika kwi reality akusenjengoba kade evezile kwesikhangiso okuyini ke lento sekuthande kube sekudenta the whole program ukuthi wena wenza kahle noma wena unjani abasabsawa kubuka lokho bese bephuthula ngokuthi uma umntwana eyo register for upgrade ifundo zakhe akuhambi kahle, kanti it's not the case. Masibuya ebakethe Mr. Mshengu ngizokunikeza ithuba ukuthi unabe kulelo phuzu because ngicabanga ukuthi iphuzu elibalekile kakhulukazi nakuba ababukeli bethu kakhulukazi abazali ababukela uhlelo. Ngiyafuna nokuthi futhi siphinde sinabe iphuzini lokuthi ibuphi ubuhle bokuza ekhanyisa, the advantages, just ukudobela umbukeli isithombe sethu asikubambe sithengise mangabe sibuya sobe sinaba kakhulu kulelo phuzu. Asithengise mbule catering news mangabe sibuya singena kuso ke isigaba sesibili saloko nje uhlelo lakho i-catering news talk oyibukelayo. Asikubingelele mbukeli sikomukele kusoke nje isigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho i-catering news talk oyibukela igama lami nguSimangele, isibongo sami ngwakachira. Mawusanda kuvulela mabona kude angikhumbuze ke mbukeli ukuthi ke kuboko busuku namhlanje thanjelo yena ke Mr. Musa Mshengu ovela kusona ke isikhungo esilekelela ke abafundi abangaphumelelanga kahle uMatriculation sazwa ukuthi ke ikhanyisa matric upgrade esizinzeke endaweni ke kaDlangeza. Sikhuluma ke ngaso nje lesi sikhungo ikakhulukazi njengoba beqhuquzela kakhulu abafundi abasuke bengaphumelelanga kahle ukuthi beze ke bezophotha noma bezolungisa izifundo zabo ukuze bazokwazi ukuthi ke emva kwalokho umuntu angene ke emkhakheni othanda uyena nemphumela yakhe simvumela ukuthi ke angene emkhakheni oyi choice yakhe, hayi agcine ngene emkhakheni oqhamuke ingcindezi yemphumela yakhe. Ukhona ke Mr. Mshengu kanti ke mawunawo ke mbuzo sebenzisa ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje ukuphala kwakho noma ke umbuzo wakho ku Facebook so yena ke u-Catering News Talk kanti na ku X siphinde futhi boyena u-Catering News Talk uvula kumbukeli libalekile kakhulu kuluhlelo luthu. Ngiyafuna ukuthi sibhekela Mr. Mshengu ngaphambi kokuthi sothi ngisemakethe bukade ukhuluma ngephuzu elibalekile usavezela umzali ukuthi kubaleke kangakanani ukuthi bangafaki ingcindezi kubafundi, naye umfundi angayifaki ingcindezi because abanye omunye nje uthola ukuthi umzali uthi hamba yolungisa, omunye uthi hayi no mina nje ngiyaqhubekela phambili. Ubuhle kubaleke kangakanani, imapha ama advantages abanawo umfundi uma ukuthi akavelanga wathi ayimphumela mayikho muhle bese ekhetha noma yini but ahamba ekhanyisa ayothi ngizospenda lo nyaka ngilungise lezi izifundo ezingishayile bese ngiqhubekela phambili? Yes. Ukuveza nje ama advantages ababa abantwana uma befike lapha kuthina
Ama-class abo ku-1 aqala ngo-2:30 aphuma u-6 of which inikeza umntwana loyo plenty of time ukuthi enze izinto. Mefuna ukuthi umntwana mhlambe kube khona okunye akwenzayo mhlambe in life mhlambe obtaining a driver's license mekuthi akanayo can do that while efunda la kuthina kungamphazamisi because ikhathi ziyashiyana thina siqala ntambama bona emini usuke busy engabhizi ngalutho umntwana so kunika ngakwenza umntwana iadvantage yokuqala le. Esibili isekutheni umntwana ifocus iba kulezo ifundo kuphela asuke engenzanga kuzona kahle okumnikeza a great opportunity ukuthi akwazi ukudila nalezo ifundo lapho eqhuzuke khona akwazi ukulungisa ngoba isikhathi esiningi sesiconfined kulezi ifundo kuphela aseningi ifundo ezimdingi attention only those few subjects lawa asuke ngenzanga khona kahle. Nakhona futhi lapho okuhle ukuthi abafundi ke bayathola nanolekelelo because othisha inamba yabo abafundi basuke bengebaningi kakhulu so individual attention iba khona in as far as ama subjects wabo are concerned because basuke bengebaningi inamba yabo so akufana nasekoleni thola ukuthi una class of 60 learners una 100 and something learners where you can't give proper individual attention so here we have smaller nyana groups where you can give ama individual attentions, assessments where you can check ukuthi ingane obukufundisa kwenzeka ngendlela yini. So there's a lot that is happening lapha okusiza abantwana even nane career guidance yabo siyakwazi ukuba nikeza leyo nto ukuthi invite some other people from universities to give them a clue of what is happening. Assisting them going forward. Yiziphi naziphi ifundo ezikhona lapha enivumile kubafundi? Yabona nje ama critical subjects kakhulukazi i-maths, physics, accounting we do have, English home, English FAL, agricultural sciences, geography, business studies, economics, almost tourism, history. We have got a lot of subjects there. It depends ukuthi umfundi ngapho usuke efuna ukuba ukuthatha siphi isifundo. So mostly we do have. And in terms of ukuqala msemshengunda niqala nini ukuthatha? Sikhona mhlawumbe isikhathi la nivula khona bese nisingavala la noma nivulelekile noma inini. Into yenzeka kanjena ke kuya kube nesikhathi lekuthiwa khona abantwana ama results aphumile they approach ama universities lawa abathathayo nalabo abayokwenza ama walk-ins khona ngaleso sikhathi sama walk-ins thina suke siseduzane kwabo sithi if you didn't make it here is our approacher here's our approacher buka la ukuthi in case you decide ukusana nomzali ngaleso sikhathi sika January sisuke ke sibhizi ke senza nama marketing and stuff bese kuthi ke sibukeke with i-department ukuthi ngoba inesikhathi la ifike register khona i-register i-department ikhipha ama-registrations ayi-2 khona i-registration eyayibe ilabantwana basuke ezobhala ngoJune bese kukhipha i-registration yalabantwana basuke ezobhala ngoNovember so ayahlukana ama-registration closing registration dates because this time around yalaba abade bezobhala ngoJune it was closing on the 6th of February bese kuthi leya bezobhala ngoNovember it was closing on the 13th of March. 13th of March. Yavala. So lokho okwenza ukuthi ke the time siba register sisuke sibe ne advice sesibanike yona each and every time because each department ithi whenever you want to write your matric wakho first option would be you go to your school where you completed the matric. Ufuku register khona ukuthi uzobhala. Second option, you can go to any school closer to you or register ukuthi uzobhala khona. Bese kuba nama challenges abakhona ke. Shall I address those challenges? Yes, no, definitely. Bese kuba nama challenges abakhona uthola ukuthi umntwana uyaya esikoleni sakhe ethi yo register only to find ukuthi esikoleni mhlamba azothi ama forms abe limited abefikile to abafundi to cater for ama part-time candidates they are limited forms uthola ukuthi umfundi lapho ubuya akayitholanga usizo esikoleni abayifunda kusona so usezophoqela umfundi ukuthi hamba icinga isikole and of which is impossible for any principal of a school ukuthi accept umfundi obengesiya nomfundi wakhe
yes bayakwenza because department instruction from the department ukuthi ababamukela but uzothola ukuthi bazo create nje some other things ezomenza ukuthi umfundi abone ngenayo indawo ukuthi abe khona la either they say sithatha abafundi bethathe befunda last year yes so umfundi lapho ke will be dismissed kanye ngaleyo ndlela so thina ke sesiyenze sithi ke bafike makwenzekile ke abe nenhlanhla umunye umfundi siyenze ngayo yonke indlela simlekelele kutheni azame egcine seregistered kwesinye isikhathi mesibona ukuthi une stumbling block almost kuzona zonke indawo mina I personally write incwadi ngibhale ngimnika umfundi ngithi please take this letter to the district office ukuze bayibone icase yabo ufike nawe ipresent icase yakho ukuthi this is the case ube yibona abazozama indlela ukuthi bakulekelela because ekugcineni thina silwela ukuthi umntwana akathi mesefundile athola indawo utabhala so that is why we then take back with district office to decide ukuthi bazobenza njani umntwana impendulo yakho Msemshengu it takes me back to ukuthi before ezikhungo ezioperator njengekhanyisa kanje benikwazi ukuthi nikwazi ukuthi abafundi nibanikeze ithuba lokuthi bakwazi ukuthi babhale kulethe ingcindezi kangakanani from leli phuzo olivezayo njengamanje ukuthi because you are no longer able to ukuthi offer your service leyo kulethe ingcindezi engakanani ngicela ukubamba Msemshengu ngenxa isikhathi sithengise mangabe sibuye ngikunikeza ithuba lokuthi unabeke leli phuzo asithengise mbuleke ikhethe news talk mangabe sibuya singena kuso ke sigaba sokugcina saloko nje uhlelo lakho iCase News Talk oyibukelayo asibingelele mbukeli sikwamukele kuso nje isigaba sokugcina saloko nje uhlelo lakho iCase News Talk oyibukelayo uhlelo lombukeli odlala njalo ngolesibili isikhathi sisodwa kwintandokazi ngamabona kude wakho i1 Case TV or 7:30 ila ubona ke kusuka lokuhlala ke nonezo zonke ke ihambeli zethu ehlukahlukene sike ikhuluma ke nje ngezihloko ezikuthinta ngqo wena mbukeli Case News Talk usekhaya saqoqozela ukuthi akuso lesi sigaba yiba ingxenye yaloko nje uhlelo njengoba sinawo Mr Mshengu ovela kuyona ke noma ke isikhungo semfundo esazwa ukuthi ke ikhanyisa matric upgrade ngiyafuna ukubheka la Mr Mshengu ukuthi part of the things that you were doing as an institution before ukuthi nikwazi ukuthi ninikeze abafundi ithuba lokuthi mangabe sebebhalisile baphinde futhi bakwazi ukuthi babhale kusona isikhungo seni but i-department ihamba yakuvala lokho but kulethe ingcindezi engakanani lokho ukuthi njengamanje like you highlighting ukuthi abafundi yethola ukuthi uba uMantunta nendusho uhambe ufuna indawo la azobhala khona uthola ukuthi uthisha omkhulu nawo le kubeka ama reasons akhe ukuthi akakwazi ukuthi amthathe agcine omunye esehleli kanjalo usefundile but ufuna ukubhala but isikhungo akasitholi la azobhala khona ukulethe ingcindezi engakanani Msemshengu lokho inkulu ingcindezi esibhekana nayo because one much as abafundi ngabe ba interested ukuzojoina i-institution but i-question abafike basibuze bona ngizobhalela khona la and only to find sithina no thina what we offer i-tuition so umbono lo mfundi was interested ukuzala ngoba ifuna ukwenza yonke ipackage uyafunda uyabhalela la kuthina so lokho bese kuwenza ukuthi ke inamba yabafundi abafisayo igcine isi drop because babe naleyo hope yokuthi bona bazobhalela la because enye into abanayo abafundi angithi uyabona abafundi mengabe kade efunda esikoleni baba naleyo inferiority complex nje ukuthi umuntu mase ngibuyele esikoleni ngizofike lana bangibone njengomuntu oyifailure umuntu owafela nto engafeyilanga but wafeyila ngoba naku uyabuya ubhala futhi kade efunda esikoleni so they are running away from lezo zime kanjalo ezibacindezelana nabo emotionally uthola ukuthi even if ngabe uyabhala kade efunde kahle mase uyobhala uthola ukuthi ama results wakhe mase aphume emahle because ubhala under ingcindezi vele abhekene nayo yasesikoleni abekade efunda kusona mhlambe kwesinye isikhathi uthola ukuthi even teachers ubengekho in good terms no teacher bakhe esikoleni so maybe mbona la efika kuyena kuvuka lesa simo sakhe umfundi ukuthi hayi mina lesikole was not treated ngendlela efanele noba bengekho ubudlelwane obuhla no teacher nazinye ingane so mengabe eseyobhala under leyo situation ubhala umfundi lana nobekwazi gcine ukuthi ufika lapha nakasakwazi so leyo ngcindezi okudropa kwama students to enye ingcindezi esibhekana nayo ile ukuthi abafundi bagcina sebe uMantunda nendlwana ngempela nje kade ukuyiveza lana bagcina ba uMantunda nendlwana bengasazi umfundi uyafisa umfundi kodwa manje akasazi ukuthi ikuphi azokwenza njengamanje
of which sizameke ukulekelela ngayo le ndlela ukuthi sibhalele yona i-department or esinye isikhathi uthola ukuthi umfundi uzohamba nencwadi kwi-department but nayo i-department uthola ukuthi cannot help to a certain extent ukuthi lo mfundi lo agcine ebhalile umyagcina umfundi angasabhalanga altogether. Mr. Msheng, into eyinkinga le ebonakalayo, the reasons that you are pointing out ngicabanga ukuthi izinye zezathu ezibalekile kakhulu njengoba uveza ukuthi uthola omunye phambilini bekade kusona lesi sikole usenamahloni uthola ukuthi kwakona lokho sekulethe ingcindezi kuyena. What are you doing as ikhunga efana njengokhanyisa ukuzama ukukhulumisana nohulumeni ukuthi mhlambe kwazi ukuthi kube ukuthi imithetho ebekwayo manje iqine njengaphambilini ikwazi ukuthi kubuyele esimeni esifana njengaphambilini whereby as ukhanyisa niyakwazi ukuthi abafundi nibanikeze ithuba lokuthi bakwazi ukuthi babhale ngaphansi kwezikhungo zenu? We in one of the meetings that we were called kuyona eThekwini by director wa exam wayesibizele meeting la ezositshela khona ukuthi i-operation yethu njengamanje isizo ngawarani ama-exams ngenxa yokuthi kukhona abanye bozakwethu besidonsa nabo kule ma-programs abangenzanga kahle. Into yalaba abasuke bezobhala ngoJune ikanje kahle ngomthetho ithi kulowo nyaka lo current year kuba ne-window elivulwayo ngo-September. Okay. Ukuthi register to write ngo-May June. Abantu lelo windi lelo liqhamuka nali crop bese liyavala. Bese liphinde lelo windi lovulwa ngalesa sikhathi sekuthi closing date ngoba ningo February isifaka nalabo abantwana abathola ukuthi abanye babo bawu matric okade uzonjani uzo supplementa ngithi supplementa isiya shift from manje sibhalwa ngo June. Thola ukuthi bazongena kulelo windi. Okay. Ukuthi nabo baqhubeka register but i problem ibe sekutheni ke labantwana ufuna bathatha unyaka wonke ukuze bafunde. But umntwana umqalisa ngoJanuary ngoJune yabhala. Uyabona ukuthi lo mntwana lo ukuthi asuke singekho isikhathi. Umrobhile lo mntwana. Because most of them baqhamuka ngoJanuary sebethi bazo register. Be register ukubhala ngoJune of which isikhathi esincane leso. I think we'll have to have another interview, Mr. Msheng, just to emphasize kulawo maphuzu engicabanga ukuthi abalekile kakhulu ngoba the reason why you go back to isikhungweni esifana njengeKhanyisa is because ufuna ukuthi uphumelele kahle ngesikhathi uyasidinga. Ukunderstand izinto zama-dates I think kubalekile kakhulu. I think in our next interview we'll stick kakhulu kuona lawo maphuzu lawo. Kubabukeli bethu ngenxa yesikhathi Mr. Msheng ababukela ihlelo ni based eDlangezwa but I believe nivulelekile kuona wonke umuntu noma ngabe kuthiwa kasuka eDlangezwa. Can you share my social media pages and also the numbers where people can mhlambe ukuthi bakwazi ukuthi banithole bakwazi ukuthi baxhumane nani? Okay. Yeah, mhlambe nje masika ungasiqalela ngenombolo noma mhlambe there is also ngiyazi ukuthi izisikhungo senikhule nafika esigabeni sokuthi nane website labantu ukuthi abakwazi ukuthi bangene khona bathole more information about iKhanyisa matric upgrade ezinze endaweni yaKaDlangezwa. And by the way isikhungo sesiqede iminyaka eminingi saqala ngo1994. It's not just a fly by night. It has proven sinabafundi sesibakhiqizile iminyaka ngeminyaka bephumelela. Ngicabanga ukuthi abazali kubalekile ukuthi but take note of that because abakhona ama fly by night whereby they just taking imali kubafundi and babashiya kanjalo. But iKhanyisa has been operating from 1994. Yes, until now. Yes. We are plus minus 32 years old. Ngiyacabanga nikhiqiza abafundi isikhungo sikwazi ukuthi sithembe sikwazi ukuthi sibe trusted kubona ababukeli bethu. Mhlambe asikunikezele lithuba Mr. Msheng ukushare mhlambe inombolo zakhe no social media pages where they can get hold of you. Okay, bangasithola nje inambeni efonelekayo WhatsApp 073 004 9967. Okay. And another one that bangayisebenzisa is 081 381 3853. Okay. So ikhona ke laba ngasithola khona. Okay. There's also a website. There's also a website here to Lana. Okay. Which is https. Okay. // Okay. Punctual Pidgin. Okay. 109. Okay. BJP5. Okay. It's a long one.
Yeah, it's a long one, but what we'll do for umbukeli Msemshengu njengoba sikhuluma iyavela vele njengamanje kumabona kude la ku screen, so bazokwazi ukuthi nje ubuyisho nje uma ukuthi kukhona okushiyayo la ku screen bayakwazi ukuthi bakuthathe njengamanje njengoba kuyikhona ukuze bakwazi ukuthi bathole more information. Just nje umyalezo wakho wokugcina Msemshengu sesikuwo nje amaphethelo aluhlelo lethu kubona abazali ababukela uhlelo sinabo nje labo ade befunda umatikuletsheni abahleli emakhaya ngenxa yemphumela yabo mhlawumbe abanye abamanqika ukuthi bahambe bayoqhubeka bayo upgrade ngezathu ezahlukahlukene njengoba kade uveza. Umyalezo wakho nje wokugcina Msemshengu. Umyalezo wami wokugcina kuba laleli nakubazali nasebantwaneni okungehambanga kahle. Bazali ngiqale nje kubazali ingane zeni zinikezeni support. Uma ingane ifika ne-information evela kuthina sokhanyisa ithathu ifundisise kahle usifonele uthole more information bese uyamsupport umntwana because egcineni sisuka sifuna ukubuka impumelelo yomntwana ukuthi iba khona because ubukhona bethu sazizele khona ukuthi njengoba sokhanyisa uzokhanyisela isizwe. Sifisa ukuthi bana bonke abantwana ungabe khona umntwana ozohlala engenzi lutho noma angabe nalutho ayenzayo noma angatholi lutho, but akube khona into azothi ngelinye ilanga athi ngize ngibe khona la ukhanyisa wangilekelela. Abanye ke abazali baba nenkinga yokuthi ke baba nokuthi basidoubt izikole lezi ezikanje. Yes, true. Ulungile, yes, I do understand because baba nama experiences amaningi ahlukahlukene asifanani sibaningi esenza lo msebenzi lo ngendlela ezahlukene. Abanye bawenza properly, abanye ababi nefair enganeni. But sicela ukuthi abazali ke ababe nakho ukuthi nabo ke benze uphenyo before ingane ithathwe isesikhungweni. Ukuze ube nayo information ukuthi hayi ngilenzile uphenyo oluphelele ngalesi sikhungu ukuthi nalo ukuthi saqala nini sisebenzise sikhiqize kanjani ngoba lokhu kungalenza uphenyo kwabazali yibo lokwenza ukuthi bagcine benama doubts ngalezi khungu ngoba ezinye ziye zikhulunywe kabi. But ngiyacela nje ukuthi ukhanyisa kulezi khungu abayekhulunywa kabi angabi ingxenye yakhe ngoba thina what we do, our work is professional and we are recognized by the department. Because njengoba sengingaveza ngasike sawarana ama exams no department okushuthi we are recognized by the department. Basazi ukuthi abasazi even though noma ngakuthiwa ingane inenkinga but ngiyakwazi ukusukuma ngiyibhalele incwadi ngiyise ku department bafe babone Mshengu lo bhalele incwadi. All right, Mshengu uthini because they know me. So okwabo nje kuphela ukuthi ukungazi sengifuna manje bangethemba ukuthi I can run the exams and help ingane lezi esuke ziwa umuntu udanizwa. Kuphoqa sona isikhathi Msemshengu. In our next interview we'll talk about ukuthi as isikhungo ninama plans ukuthi lingabe ukuthi nje mhlawumbe ni operator ngalesikhathi niqala ngaso but then kube ukuthi niqala ekseni ni full time kubona abafundi. We'll talk about that in our next interview. Unfortunately because of isikhathi siyaguqisa la uhlelo lethu sindawonye but sizophinde sikhulume ndawonye sizoba ndawonye emaduzane especially because ukhulume ngendaba ebalekile yama dates ukuthi kubalekile ukuthi baqonde abantwana bathi kube bhala ukuthi ama data avuleka nini na nini. Asibonga kakhulu Msemshengu ngesikhathi sakho siphesona kuluhlelo. Sibonga mina kakhulu. Bentokoza kakhulu ukuthi sibe nawe kuluhlelo lethu sifinyelele kona kamaphethelo aluhlelo bethu kuthulela lona kulona ke usuku namhlanje uSimangelo kaChirwa ngihamba nalo lonke ke ithimba le KZN News Talk. Asifunde futhi ehlangene ngokuzayo.